kakhulu abantu bangaze ngokulapha ipipi nokulapha inkomo. Izona zinto engikwazi ukuyilapha kakhulu futhi engeke ngize ngingayiqhenyi ngakho nokulapha lento ekuthiwa umhlume, ama-piles nama-ulcer nasekuvuseni nje ipipi. Masingene into enizokuvusa ipipi bafowethu, amadoda anamapipi aneyezi. Ya ungabona ekokomuka nje amanye futheleke ijima. Amapipi ayalala, ayawa ayaquleka. Ithi libeka liveleliwe. Indoda nje yazi ukuthi ithi libeka liwe ilashwa yimi lo ndoda. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Kumafafuke njengede ngabani isambane esamba umgosi angalala makete lala bafoza nokwatshe isikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthukusu ngale ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa ketela ngiyabingelela le iNethezeka TV kala igama lohlelo sithi uphila kanjani sambile ke seza straight eMlazi ku Dr Mtatela. uDr Mtatela ke ungumelaphi wendabuko, ungumelaphi wesintu ngoba ubona nje imbiza ezahlukahlukene eziningi nalapha eThekwini likhona ioffice uzosiyalela ukuthi likuphi nendawo ioffice la khona okutholakala khona zonke izinsebenzo zakhe ngale kokuthi ufike kuyena makuya ngokuthi isigulo esidinga kakhulukazi insebenzo enjenge imbiza nokunye. Mtatela, angifela ngikubingelele ngikwamukele kwiNethezeka TV. Ngibingelele Nhlanzi, ngibingelele nababukeli emakhaya beNethezeka TV. Mtatela, ake singenela nazi insebenzo ziningi ezikhona njengamanje ezikhombisa ukuthi ungumelaphi. Imbiza nembiza ikhombisa ukuthi kukhona okuthile okulaphayo kakhulukazi emzimbeni womuntu ngoba kukhona umuntu ongathi nginomhlumo. Umhlumo ko ulaphshwa abantu abathile noma kuthiwa kunesalukazi esithile endaweni esilapha umhlumo. Nakho ke ake singenela ezinsebenzini mase siqhamisa ekutheni ukuthi uyelapha ngoba nazi izinsebenza ezikhomba ukwelapha. Ngumelaphi nje wendabuko. Nginyanga ngisona isangoma. Ingakho ngeke ungibone ngixambukele ezintweni zezangoma. Ngizothinta nje into ethinta umnyanga bami, nento ethinta mina, nento ethinta umuntu usuke edinga usizo kimi. Nginyanga nje. Futhi engenawo umngane, anginawo umngane omelaphi. Mina ke ekwelapheni kwami kakhulu abantu bangaze ngokulapha ipipi nokulapha inkomo. Izona zinto engikwazi ukuyilapha kakhulu futhi engeke ngize ngingayiqhenyi ngakho nokulapha lento ekuthiwa umhlume, ama-piles nama-ulcer nasekuvuseni nje ipipi. Masingene into enizokuvusa ipipi bafowethu, amadoda anamapipi aneyezi. Ya ungabona ekokomuka nje amanye futheleke ijima. Amapipi ayalala, ayawa ayaquleka. Ithi libeka liveleliwe. Indoda nje yazi ukuthi ithi libeka liwe ilashwa yimi lo ndoda. Noma kanjani ngeke ngalapheki lapha ipipi mina lime nokuthola la 10 years. Mangikhuluma nje ngepipi, ngikhuluma ngekamero, ngikhuluma ngenkomo inanazi. Ngilapha inanazi iyome ithi khweqe mawunaleli iphungana elibi nembiza yami lekuthiwa udriver. Nansi lembiza. Ihamba ne-side pocket yakhona. Lembiza uzoyiphuza manje, uyiphuze entambama ne-side pocket yakhona, uyiphuze emini nantambama. Uphinde ugeze inanazi lapha. Ikhadi izohlala kuwe. Yebo. Mawuzoyiphuza into ingekho indoda owedwa izoshisa manje igazi ngoba phela izobe izikhomba ukuthi ifuna umuntu wesilisa. Akekho futhi umuntu osuke ephuze lembiza ongazali othi abantwana ngabatholi. Yilokho ke mina engaziwa ngakho. Yabo nje mawune underwear eneyikofu. Ngilapha inkomo yome khweqe. Nendoda ke nepipi nesiyezi. Nginembiza ngokwahlukahlukana kwazo bese ngizoba nenkosi yembiza. Igama lelembiza uMtatela. Yebo, uyibiza ngawe. Igama lelembiza uMtatela la nawuthi unoshukela nawuthi ipipi lakhe livuka ilikhathele lina 10 years lalala. Lembiza mawuphuza ivale ezo4. Emva kwa 30 minutes uzobe uhamba ufenda steering. Alapho ke ngigaranti 100% la
bese uzoyithola isiyikhombo yokuthi ukwazi ukuklina. Ungayiphuza ngosuku lokuqala kodwa ngosuku lwesibili sevisa phela kuqala amapayipi ashawo umoya. Uzoyithola-ke ikhombo yamadoda ngokwahlukahlukana kwawo okulapha ipipi noma kuthwala inatenets sondela wena ungibona kakhulu lewo bhuti abadrayiva impolompolo abahlezi behleli kanje 7 hours ehleli kanje kunemthambo egcina ivaleka mawusuke uhleli kanje futhi baphatha amaqolo labantu banenkinga yeqolo usondela ungibona uthola ikhombo ezokwazi ukusevisa ngokwahlukahlukana kwamakhombo ahlukene nje kakhulu eka 2.5 bese kuba-ke eyalaba bathi alivuki inkosi yami kade lalala umama endlini ohlezi enolaka umuntu wesifazane kunolaka mase engasayitholi into yakhe uyamthola nje lehlina uzothusha umthetho athi uyakwazi ukukhuluma la kodwa enkabaleni nokhuluma indoda-ke esiyehle lesithunzi esifana leso ngikhona bafowethu ngiyalelapha nje totolozi ngiyalapha uqine nje ube indoda ungaleyo ufuna ukulikhulisa angilikhulisi mina wenza ukulisebenza ngiyaliqinisa nje kuphela yilo nto ke ngaziwa ngayo abantu no-BP noshukela bangibone nabo zikhona imbiza zokuqinisa induku bese kuzoba amaqhude le ndoda ethi lifaka nkosi yami bese liyahawa athi manje mama nawe ushisa kakhulu kanti awuyiqhude esidala akasevisa kaklini nangu ukuqhelaza uklama abantu bahlezi bebuza ukuqhela athi ngusanawo yini uqhelaza uklama la awukho umzuziswana ongaphansi kwe-hour la kusemnyango yiyo indaba le engiyiphethe zokulapha nje ipipi indoda nje nepipi enesiyezi ngiyagcizelela epipini elinesiyezi ngibone. Okay. Mtatela, ake ngibuye la ekuthenini ukuthi siyazi ekuthenini ukuthi ngoba uthi ungumelaphi uyelapha. Ngoba ulapha njengenyanga wathi uma umukela isikhwama kwakuyisikhwama sokwelapha. Nangumuntu uyagula ekhaya unenkinga ngoba ezinye zeinkinga ngiyenze ukuthi iqalwa kakhulukazi inkinga ezithile ekhaya. Ngifuna ukubheka la ekuthenini ukuthi nangumuntu uthathwa ngohlaka uza enyangeni njengoba uyinyanga nje njengomtatela uthe ungumelaphi wesintu. Kukhona esigabeni esikanjalo la ofinyelela khona ngoba lesi sikhwama abantu bakwazi ukuthi udume kakhulu ngezinto zokuphakamisa imisebenzi yabantu nangokuthwalisa. Ngumelaphi nje isikhwama nje sokwelapha. Mawusuke ke uphethe isikhwama suke sinento eziningi isikhwama sokunezo sidlule ebantwini abaningi. Kunezinsizwa namakhehla asengaphambi kwami. Ebade sebenzisa lesi sikhwama. Kuyisikhwama ke sokwelapha. Masikhuluma ngokwelapha masikhuluma ukwelapha into ejulile. Asiqhamukanga nje sesithi siyaphakamisa imisebenzi yabantu noma siyathwalisa noma senzani. Namhlanje ngifuna ukuveza lokho ebantwini ukuthi ngumelaphi. Ngafika umuntu kunabantu abaningi emhlabeni abambethwe inkinga eziningi abanye bathijelwe ngezichitho. Abanye babulawele imizi abanye kufa imizi yabo abanayo noma imizwe yisemkhulu abakuyona bayigadile baphehlela amanzi amnyama izinto zabo zavaleka sebehambile abelaphi lokho ngeke singakuvezi futhi ngeke singakukhulumi kulama TV yenu ama TV yenu akuyona emtateni kunjalo ngoba mina akekho umuntu oyaziyo i-account yami ya TikTok ukuyidlala nje ngiyibukele inhlanya ngibuke lonke uhlobo lamakhanda abantu ahlukene mina anginawo TikTok engathi ngihlala kona ngithi ngenza ukuthi ngivele nezimbiza zami cha anginawo ongathi okwangibona ngi-advertiser manje ngivela anginawo TikTok mina uku-advertise ingakho lamhla ngizovezela abantu ukuthi mina ngumelaphi abantu leminyango bayagula uyabona mawusuka uphehlelwa amanzi amnyama awukho umuthi osebenza kuwe ungahamba umhlaba uqede bathi bebahambile abelaphi bayihamba inyanga bayihamba izangoma babahamba bathandaza kodwa basabangele leyo nkinga uzalekelelwe iswasho lomuntu umuntu uthatha umsebenzeni ngisho lamabhomu emithi agala endlini amabhomu emithi uzothatha umsebenzeni lo muntu kune process afana aqale kuyo futhi umuntu uma umlapha amanzi amnyama ulapha umdliwa kusuke kuyisidalo esisuke siphume kulolu khamba lamanzi amnyama laphuma lafike lawo nameka yena
ngisho angaqonywa intombi yendawo izomqoma ngoba nakhe nemali makwaphela imali izomnyeka angeke impilo yakhe iye phambili. Uyazi umuntu anganoniselwa kuthiwa kusasa umsebenzi uyawuthola kusasa uqashiwe athi afika umsebenzi ufike kuthiwa sekungena umuntu esikhathini abuzongena kusona kuthiwa awulanda i-uniform kuthiwa sekungena umuntu osuke nebhadi isikhucula ngazi yini inhlobo lunto ebhadi umuntu osuke embethwe lesi sidalo esingcolile ekuthiwa umdliwa angeke umuntu wasekhaya umbize ngesipoki ngoba umuntu wasekhaya kuthiwa umdliwa lo. Yebo kunjalo. Abantu ke baphethwe yileyo nto sebehambile and futhi abantu sebelimele enyangeni. Yebo. Uzibona hlezi ihleli ko live nje sebelimele ayikho into abayenzayo. Into abaziyo nje isipepe akugayi nya bale bebhizi benakana nathi hayi cha mina mfoka Shembe nginkunzi hayi singakhuluma nje indoda ethanda ukukhuluma mina nginkunzi mina ngiyazazi ngoba ngiyagaya. Yebo. Namanje ngiyagaya namanje ngiyasizwa isiqhulu. Ya umuntu onenkinga yamanzi amnyama othi mina ngaphehlela amanzi amnyama ekhaya into izinto zimnyama ngiyayilapha lonto. Yebo. Nasi iswasho sosho samanzi amnyama nokuthiwa wakhipha isisu la esisichitho sifike silapha lento esegazini kuwe ifike ixake wena. Yeah. Phinde kuzoba abantu umuntu othi mina ngabe lethisa isilwane ngabe lethisa isipoki into zami zimnyama ekhaya leyo nkinga futhi seyilapha. Yebo. Ayithi ngikhomba izinto ngilapha lezi zinto lezi mina ezixaka abantu athi umuntu sengihambile kuningi kwaba yegubhu zabantu la abafika nazo athi ngisilande endaweni ethile ngisilande kubani ngisilande ilento le fika ifingilungise lapha ekhaya. Hey, ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi abantu abaqhamuka nemisebenzi yabantu ethola ukuthi bebethi bayophakamisa noma bayothwala noma bayokwenzani. Thola ukuthi sefika nalo mhlawumbe uphondo abuya nalo ndawana thile usuke sengasalibuyisela ingani khona ngoba egcineni usuke sezolashwa kwenye indawo. Ake sikhulume ngayo le ekutheni ukuthi labo bantu abasuke sebenjalo usuku usulapha ini ngoba abantu usuke bese bephumile mhlawumbe emgodweni yasekhaya noma nasekhaya basakwazi ngisho ukuthi benze izinto ngokwempepho yasekhaya noma ngokwenza izinto ngokwesidalwa sasekhaya. Phela lo thina sifike sigeze bese siyiphendula lento yakho siyenze ibe ilento esiyifunayo noma nawo siyenze ibe ilento oyifunayo. Oh. Abona nje bagijima bafike bolandza lento zamagusha. Umuntu abulala igusha phezulu ekhanda lakhe uthola ukuthi akayazi lo muntu omenza wabona kwenziwa. Bayilanda le Mozambique babuye bazoyenza ifike ingasebenzi le ngifike mina ngiyiphendule. Yebo. Ibe lento ayifunayo awukwazi ungakhandela umuntu isigubhu manje. Uthi sophaba emva ka 3 months. Yebo. Ngeke ngakuvezi lokho la. Sokuveza ngoba nalabo akhuluma kakhulu igubhu zabo mangathi abayibona manje iphendula la. Vala umlombutho lo yakhuluma lo yazi lo bonke labantu abalapha yithi umuntu labantu esibalapha abahlakaniphile. Yebo. Indlela abahlakaniphe ngayo futhi bangakudoma umqondo. Ubona ngathi base side lakho uma usakhuluma kakhulu babathanda abantu abanesipepe. Bathi asesayidini lami kanti bayabuka nje walo. Ikho lento yakhe. Yebo. Thina ngosibone sikhuluma sichaza la futhi nje ngichaza la ngeke uphinde ngibone ngichaza ndawo. Fika umuntu ngifike ngimenze into yakhe abe right. Bese uthola lesi swasho. Ukuthole kuhamba kanje kuyikhomba. Yeah. Uhlamlula lesichitho lapha lesi sichitho sakho lamathunzi amnyama ohamba nayo yonke lento ufike eyimbenzi wayona bese ugeza ngesosho senhlanhla bese iyaqala lento iyakusebenzela. Angithi usuthinte into esemgudwini into uthinta umgogodla walento ekubambile amanzi amnyama wasuthi into yenhlanhla izokwazi into enhlanhla yakhe ivule. Sesiqala ke siyilaphe kahle lento usuqala eswashweni sancenga lento ngesikhathi singene esoshweni senhlanhla. Ngala amanono manje siyaqala into yakho sesiyayenza iyenzeke bese iyachuma yiyo ke lento ebamba abantu. Okay, ubunyanga nokwelapha kwakho kuhamba kugcinephi? Uyafika emzini womuntu makuthiwa uyobethela noma inkinga seyixakele kulowo muzi mhlawumbe kunesipoki esisegcekeni noma izilwane ezihluphayo kulowo muzi. Ngiyangena egcekeni lomuntu ngifike ngiyobethela.
ngibethele kakhulu kudla kona ukuthi angishuthi Oh yeah. Awusho ukuthi emagcekeni. hayi Ukhipha uyakhipha. ngiyakhipha abantu baxakile lapha eminyango bahlushwa izinto eziningi ezahlukene ey'dingi ngiyokhishwa emagcekeni negceke lelaphe ke kuze lapho igceke lakho ungalilaphile yeah. Ngoba kukhona ngikubuza lokho ngoba kukhona abantu abakhala ngokuthi ngizele ngakhulisa abantwana bami bangehlamuka uyizwa leyo nto nginabantwana bafundile bangothisha abanye bangonesa abanye bangodokotela ngifuna ukuya lapho kodwa angiboni umphumela walokho abantwana abalifuni nekhaya mabefikile nje wahlala lolo suku omunye nje akaliqeda usuku akalali ngisho ukulala kodwa ikubo la unanelawo omunye khona la egcekeni ngifuna ukuya lapha ekuthena ukuthi leso simo esikanjalo uyakwazi ukuthi ufinyelele kusona ngoba inkinga kakhulu isuke isegcekeni noma kubonakala ukuthi lo muntu hayi abantwana bakhe bayaphumelela mase kutshalwa into egcekeni ikhona izinto abantu abayithumelayo njengechitho lezi chitho abantu abasuke beyithumela iyabulawa imizi kusuke kubulawa umuzi abona uma bezobona abantu ukuthi izingane zakho ziyaphumelela ziyaphambili kufanele bayihlokanise nawe bese befaka isichitho izingane ziliduba ekhaya zingaphinde ziye ekhaya kunabantu abahlele emadolobheni abangazi ukuthi yini yabaxoshwe emakubo singekho nesizathu esibaxoshwe emakubo kodwa imoya etshale emagcekeni nezinto ezaphonsa emagcekeni abo oyenza ukuthi bangagoduki badoba emakhaya yeah okusho ukuthi esimene sikanjalo ngingaqhamuka umnikazi womuzi ake ngikhulumele umbukeli lapha ekhaya ngithi hayi nansi inkinga ngibhekene nayo uyakwazi ukuqala iprocess eqaleni abantwana beze bebuye ekhaya ngoba phela imizi ivaliwe kodwa abantu basebenza bonke yeah siyakwazi ukuyilungisa lonto ngendlela nje futhi eclean nokungatatazeli kakhulu siyenze futhi imphumela ibonakale okay kulungile mbuke lapha ekhaya sinodokotela umtatela namhlanje okubaleke kakhulu sekutheneni ukuthi sikhulume ngokwelapha kwakhe ngoba egcineni singakhuluma ngemisebenzi eyahlukahlukene ekutheni ukuthi ungafika la ekhaya ulande ukuthi ungafika la ekhaya uzophakamisa ukuthi unebhizinisi unani kodwa egcineni inkinga uzophakamisa into kodwa wena nawe uyagula uqobo silapha wena ke namhlanje ngaphambi kokuthi sifike ezimeni ezikanjalo nakulezo insebenzo ingakho ubone insebenzo ezingaka ekhona la ezithinta amadoda ezithinta abantu besifazane nethinta ukugeza kwakho njengomuntu ngoba kukhona abantu abanezichitho sikhuluma nje abangathandwa ngisho emsebenzini la besebenza khona kodwa bayasebenza bayekhandla kodwa egcineni makuthiwa kukhona into eyisici vele iphume ngaye ekhaya namhlanje ke sicacisa izimo ezikanjalo nokuthi ke uzokhipha egcineni ukuthi uphinde esebenzele eThekwini likhona ioffice eliseThekwini la khona uma kukhona izinto engadinge ekutheni ukuthi uze ufike kuyena nikuthiwani nixhumane nithi ngesilungu ukuconsulta iconsulte okubalekile ukuthi nikwazi ukuthi niqhubeke nensebenziswane nokuthi nixhumane ngocingo umtatelo wathi ucingo lakho libanjwa uwena umuntu masuyamdirector ezefinyelele lapha angithi kuba njalo yebo kunjalo okay ake singenelana ke mtatela umuntu oshawa yizinto zomsamu ake singene kwisikhwama ngqo manje ke okuthiwa ekhaya mangenza izinto zamayilungu okay mase siyala ekutheni ukuthi kukhona umuntu ovele eshawa uhlangothi mase kuthiwa hayi lo muntu oshawa uhlangothi akangaphuthunyiswa esibhedlela engakadlula enyangeni ake siqale kuwena njengenyanga uthini umyalelo wakho njengabamtatela umuntu oseshawa uhlangothi ngiyamelapha angithi phela mina ngumelaphi yebo umuntu ufike ethwelwe nje awona mase ukushaya manje stroke wafika manje uzokulapha uzosukuma ya ngizokulapha ayini manje sesikhuluma manje ngokwelapha yebo ngizomlapha okay ila ngifuna ukubuya khona ngoba inhlangothi ihlukene kathathu kuya ngokuthi igazi lihamba kanjani emzimbeni umuntu ezeshaya uhlangothi omunye uthola ukuthi izidalwa mhlawumbe edla izinkambe ezithile wena awufiki lapha endabeni yezinkamba angifike endabeni yezinkamba kuyenzeka uthola umuntu ukuthi ushawe istroke uzothi mefika la bese sithola ukuthi
hayi la inkinga isemsamo. Oh yeah. Umuntu mesuke eshayela stroke sokuthi ushawe isilwane. Oh yeah. Sizomlapha. Naye lo osuke eshawe into yomsamo. So benze lokho esomenzela kona. Yeah. Simlaphe sibenze into esomenzela kona ezokwazi ukuthi ifike ashweleze enze ngendlela azokwenza ngayo bese kuyima eyoqala leyo phela. Yeah. Bese kwakhona umuntu nje ukuthi uthothi manje kuminyelene emzimbeni egazini. Isifuthe le ndoda othi uhlena kanje nomuntu umuzwe sehonqa nokushiphefumula azakwazi ukuphefumula abantu abanamafutha amaningi egazini. Oh yeah. Nalowo muntu ke siyamlapha kodwa kuphoqa ukuthi kuncike kakhulu udokotela wesintu ahambe uthatha amagazi. Wesilungu yeah. Uthatha amagazi ngoba uthothi akasha ayingona yakhe eshawe stroke ngoba nakho impilo kuyena ayikho. Into ezihealth akayijwayela abajoba khona iphuza amanzi baphuza amakhokhi bathi enoshukela abathi enamafutha. Lo muntu ke kuyadinga ukuthi nodokotela ambone kodwa ala kumelapho wesintu izofika ivele nithole ushawa ukuthi ke sizolungisa kanje. Yeah. Okay. Sike sekhuluma Mtatela esigabeni sokuthi la ekhaya kunezinto ezihamba njengamakhombo. Ake siqale kuzona njengamanje. Amakhombo akho ame kanjani kulezi zinto zempilo yabesifazane, impilo yabesilisa mase kuba impilo nje yokuthi uyihlambulule wena uyigesi? Sizoqala emadodeni. Amakhombo amadoda khona ahlukene kathathu. Ikhombo yokuvusa induku. Yeah. Ikhombo yokuqinisa induku. Ikhombo nje ethi lalala nathenezi lalala. Amapraza khona kawafana. Bese siba nekhombo yomhlume nekashukela. Bese siba nebhoboza ehamba nembiza nekhombo yamadoda yokuqinisa induku. Imbiza okumithisa ke ibhoboza. Oh yeah. Singihalamuzi bese sesingena especially especially enginazo. Yeah. Bese kuba into ezokugeza. Yeah. Mawusuke ufuna into yokugeza ufuna into yokugeza uthola lesi swasho susa amathuzi abenyama neyichitho lokuthiwa wakhipha isisu into zakho zivalekile ayivuleki nje usuhambe kakhulu into zakho ayikhanya. Zikhona futhi into ezokugeza amakhombo ngokuhlukahlukana kwawo, into ezinhlanhla futhi zokuthi uthandeke kube nogazi. Leswasha sisalo ogazini. Isona swasho lesi esihamba kakhulu nesigqabo sogazi. Isigqabo lesi sogazi makuhamba kanje kuhamba ko2 kanje into yogazi. Yebo. Bese siba ke nedliso locansi lesibambelele. Yebo. Okuhamba kokubili. Oh yeah. Likhona idliso la ngenhla kodwa ngikhonzile ukulikhipha. Oh ukhonzile ukulikhipha. Angikhonzile lona ukulikhipha kodwa lona likhona. Mase uthola nje ukuthi usekuhluphe kakhulu. Uhamba kakhulu amaphatho akazakubekela lutho. Sondela uzokubekela uzokuxoxela indawo. Oh yeah. Futhi uzoyiyeka lento yakhe yokuvela ahambe nabangani. Umngakha angangakhonza abangani okudlula wena. Oh yeah, uqinisile. Umngakha kubo wena. Yeah. Iloko wafethu sikuphethe. Okuyikho nje kokusiza abantu. Kwabesifazane. Abesifazane ikhona udrive imbiza. Nayo ivuselela imizwa kakhulu. Mawuniphunga nje ngaphansi ongalizwa kahle ukhona udriver nenanazi betight. Ubaba angaqale avela shuthe nje fana aqala be romantic. Oh yeah. Angayi siya rough. Khona ke izinto ezinjalo uthakwazi ukubotobotoza nje ubotozeke nawe. Angazi mingani bembethe ingubo bese kuthi iphafulela iphunga nabe siyakhipha. Ashesha kuxoshe. Lezo zinto futhi ezikhona nazi phambi kwenu yizo lalabantu abanenkinga yeqolo. Umeqo umbhulelo uyalashwa lapha ekhaya. Yebo. Ngoba ngumelaphi. Yebo. Sizongena ke kokunye kuloko okukhulu kodwa nje kuloko okukhomba ukuthi ungumelaphi umuntu ngiyamlapha. Yebo. Ake singene ke kakhulukazi kwesikuzele futhi okunye namhlanje othe sodlula kukona. Special sime kanjani? Ake singene lapho. Especially insamba fethu enginiphathele sona.
esiqala namhlanje kumhla ka-20 siyophela mhla ka-20 March. Sho leli special senyanga yonke. Yebo. Mhla ka-20 namhlanje siphela mhla ka-20 March. Abantu abanamabhizinisi kakhulu nje bafowethu nabelapha bathi abantu abangeni esigodlweni bafuna into yokudonsa eqinile nesisindo. Yebo. Iniphatheleke bafowethu igubhu zokudonsa nezokuphakamisa umsebenzi. Bonke abantu abafuna lezo zinto zamabhizinisi ziku special esika 30,000. Othi nje mina ngifuna igona lokudonsa, isigubhu sokudonsa sokuphakamisa umsebenzi. Esidonsa kakhulu emsebenzini mawumelaphi esifaka kakhulu abantu esigodlweni. Zonke lezo ipesheli bafowethu zo 30,000 siphela mhla ka-20. Bese ngizoba nekhombo iyamadoda eka 2.5. Indoda ethi inenkinga yenduku inesiyezi alisavuki. Ngiphathela abantu abathi alisavuki isidalo. Inesiyezi alisavuki ikhona ikhombo 2.5. Sisondeleke kubona bonke kube khona udumba nesiwasho ispecial 1000. Umtatela uyi1000. Imbiza le ikuspecial normal price 1.5. Ibhoboza ispecial 1000. Imbiza okumithisa le. Imbiza yosisi iwu500. Ispecial sakho iyikhombi ihamba neside pocket yakho. Izona ke ipesheli enginazo lezo abantu umuntu othi ngifuna ukuphakamisa inhlanhla yasekhaya komame yakomalume. Umuntu uphethwe isidalwa sasekhaya komame ukuphakamisa lo muntu okuphethe. Special sakhona sokugeza wenziwe yonke imisebenzi wakhona kuba u6000. Yeah. Kusuka ku9000. Ihamba nezinhlanga zakhona. Ilezo zinto futhi siyiphethe. Abantu abafuna ukugeza susiyichitha nakho konke kuba 2.5. Special sakhona normal price u4.5. Abantu ke bazosondela ngobuningi babo bafike bangithola esigodlweni amakhombo bazowathola e-office edrobheni okuyiwasho neimbiza bazokuthola abazogeza bazoza esigodlweni nase office yathola bese ngizoba nogqilaza uklama u350 uku-special sika 200 rand. Onke abantu afuna ugqilaza bazothola bakude bayaposelwa. Siposa ngo-courier guy, siposa ngoPep, uPostnet. Bazosondela abantu baposele. Bese ke ngicela ukudlulisa ukuthi siyaphuma. Saphuma ngonyaka odlulisa eGoli. Unyaka kuphela. NgoMay mhla ka-23 kuya kumhla ka-28 or 29 sobe siseGoli. Ama details abantu bonke ukuthi sizomisa kanjani sizoba kuphi bazothola kuma status. Okuma status. Yeah. Ngo-29 to mhla ka-3 zobe ngisempumalanga nasePreditive. Konke lokho bazokuthola phi kuma status. NgoJune uGudlu N2 yobhaje Cape Town. Zonke lezi indlela zobe kunezitopi ngize ngiyofika eCape Town. Bonke abantu abangidingayo kakhulukazi abantu abafuna ukuphakamisa amabhizinisi, ofuna uhlanga lwemali, ofuna uhlanga lokuphakamisa umsebenzi. Yonke lento engizobe ngiyihambele ngiyophakamisa umsebenzi abantu. Not ufuna ukuyothwala. Abantu bayahlupa. Yeah, ukuthwala. Manje ukuthwala usuthwele uyahluleka ukuthwala uyakwazi umthwalisa naye. Siyakwenzela. Lento ngiyakwenzela. Okay. Ehlushwa yibo nje labantu abanamakhanda amakhulu abangakwazi ukuthula. Umuntu asuke 11 azoshaya umthetho namakhanda awu4. Bonke ke labo bantu abadinga lezi zinto. Angeke ngize ngibe emgaqweni. Ngizobe ngisemfuleni. Qala ukusebenza ngo7 ekseni. Oze kushaya ilanga. Estop ngizofika kuso
mina ngemfuleni noma yiphi indlela ngizobe ngifika kuyo ngizobe ngemfuleni omkhulu emfuleni ohamba la sofike senze umuntu othi ngihlushwa izitha angibone kuya ngapho uhambo lase Cape Town liyoqala mhla ka 23 kuyoze yoshaya mhla ka 30 okay June yes Cape Town ke ngiyobe ngikhona mhla ka 28 to 30 ngiyabuya ke lapho ngizobe sengibuya straight okay ya sengiyofaka umdedele awu ngezwe kahle ngicabanga ukuthi yonke bazokuhlupha khona okay kulungile ngifuna ukuthi sibuyelana ke njengamanje sesiyagoqa njengamanje ugoqa ama date kusukela ekuqaleni ubale nje ama date nokuthi bawathola kanjani bawathola kwi status sakho sekuyinumber shothi umuntu akaseve inumber yakho noma eWhatsApp futhi esho ukuthi mina ngisendaweni ethile ukuze nawe useve number yakho ukuze ebone istatus sakho ngoba egcineni umuntu mongaseve lo inumber omunye akakwazi ukubona istatus ya umuntu aseve inumber yonke nje imininingwane noyithola kuma status wami mongwathaphile save inumber yami nami uzosave inumber yakho uzobona njengoba nje ni close to 4000 kuma status wami qhubekani ni save nami uzonisave. Hayi kulungile ngifuna ukuthi sibuye la kuma date eGoli uqala mhla kabani nakho ke ama dates ukuthi aqala bani siqale ngespecial kuqala ispecial ngoba sizoqala mhla ka 22 uthe mhla ka 20 okay mhla ka siphela mhla ka 20 March 20 February kuya ku-20 March especially sala ekhaya kum Dr Mtatela mase kuthi ezinye insebenzo bazoposelwa abantu kusona especially lesi ashilo njengoba ebalile igezo iphakamiso izigubhu nakho konke mase kuba khona imbiza phathi kwakho umhla ka 20 ngoba kumhla ka 20 nje February sizongena kona kuya kumhla ka 20 March sasingena kanje ngamanje kuma date ukuthi eGoli umhla kabani kuya kumhla kabani eGoli umhla ka 24 to umhla ka 28 kuya noma 29 ku May ya uMay eMpumalanga nePreditive u29 to umhla ka 3 okay 29 May kuya kumhla ka 3 June no umhla ka 3 ya mhla ka 3 June okay bese kuba u23 zonke idobho ke zonke obhaji Cape Town 23 24 25 26 27 28 29 30 N2 wonke awuvivuvile ubona mina siqale Port Shepstone yep siyakhudla siyale laqala khona idobho zami. Okay kulungile Mtatela utholakala kanjani abantu abafisa ukuzogeza kule special nokuphakamisa izinto usebenzela lapho umuntu osuka ko Cape Town nosuka phi ngoba phela ispecial singala asikho ngako Cape Town kodwa ke uma kuya ngokuthi uyaphosela komuntu uzosithola ke ispecial leso kodwa ngikhuluma ngabazophakamisa nabazokwazi ukuthi bekwazi ukuthi bethole lezi zinto abadingayo njengegezo kanjalo usebenzela laphi nokuthi utholakala kanjani ngisemlazi kwa B yeah la ngisebenzela khona la ngitholakala khona abantu abazogeza abantu abazothatha lento abayidingayo abazokwenzela imisebenzi emikhulu bazosithola la abadinga special sembiza nakho konke lokho kuyo uncane okuposekayo kuyaposeka nasedrobheni eThekwini ekhona la Victoria Embankment no Field Street la qala khona ufield ngasemtateni eZumasha House efloor number 9 e910 ila sotholakala khona uma ufika nje uzofika nje usho into oyifunayo yeah inamba 067 164 6507 067 164 6507 bese ngidlulisa lokho bafowethu ababelaphi angifundisana imithi ngiyekile ngidlala nje elinye iqolo la seLimpopo lavetha ngilifundisa umuthi ngalibhalela imithi elifunayo selisuka lapho la seliblock ama account ami lathi ngiliqolile qole umuntu mina ufundisa umuntu usufuna ukubuyisela imali yakhe imithi usuyibhale ebhukwini lakho ngakutshela ukuthi yenziwa kanjani ikhanda kanjani inyanga ke mayifundisa umuthi uyibhala phansi uyichaza ukuthi usebenza kanjani wenza kanjani uga kanjani angiyazi lethi ifuna ukugayelwa yimi umuthi ngemali onginikeza ukuthi ufuna ngigayela umuthi cishe yazi ngiselinye igama asingathestani bafethu umtsizwa umtsizwa bethu abufani futhi abulingani umuntu uyinsizwa ngakubo ngicela ngihloniphane bafethu njengoba nami nginihlonipha
iqiniso eningenzela lona nami ngiyohlezi nginenzela iqiniso kodwa hayi ngobuqili hayi ngobuqola mase ufuna ukubona elinye iside eningale komtatelo usufuna ukubona uSiphiwe ukuthi ubani sizoba nenkinga Tatela ngiyabonga kunjalo mbuke lapha ekhaya uyiswileke izinsuku kakhulukazi ama-dates okusuka la kuze kuyobhajwa eCape Town shothi ukusuka eGoli kakhulukazi kuyobhajwa eCape Town kodwa indaba iqala la ngomhla ka-20 kuFebruary kuya kumhla ka-20 uMarch kwi-special ngoba usibona nje ispecial esichazile nomtatelo ukuthi sime kanjani. Gama lami ngingumzothule kwakaShembe isibongo mafafuke njengedangabani isamba nesamba umgosi engalala maqedo lala bafoza nokho nje isikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovu oyiphayo madakeni oyishasa nketela le inethezeka TV landele lapha ku YouTube silandele lapha ku Facebook silandele nalapha ku TikTok uthi nethezeka TV mosibhalela imela uthi @kwahlalu noma uthi kwahlalunethezeke@gmail.com khona imininingwane ibhaliwe khona la ngezansi ekuthena ukuthi usithola kanjani ayiphinde ibonane yiba